Sondelani, sondelani, sekuyisikhathi. Ngiyabingelela gogo, ngiyabingelela gogo, ngiyabingelela gogo, ngiyabingelela gogo, ngiyabingelela gogo, ngiyabona gogo, ngiyabingelela gogo, ngiyabingelela gogo, ngiyabingelela gogo, ngiyabingelela gogo, ngiyabingelela gogo. Manje bangitshela nini ubhuti wakho ngale ndaba? Angazi nami. Mbali, ubhuti wakho sengaba yinkinga manje. Uwofanele ukhulume naye musa umngani wakho. Ayi mina sengiyahamba kwanele. Ehamba ngiyacela. Sure, sure. Siyenza kanjani plan? Sifiso, ugcina uyenza kanjani ngalesihloko lesi? Eyi ntwana sicele inkinga ngiyasaba ukumleyana. Ah, ntwana ushaya igwababa. Yo, Ayi inkinga wena ngeke u-understand. Ah, ntwana sheshisa isikhathi siyahamba. Ukwanele ngibone engathi uyamfuna leyo mntwana. Hayi ntwana sheshisa isikhathi siyavala. Ah ntwana ngiyakuzwa. Asivale. Bangizile namhlanje mina e-10. Yebo. Uthe namhlanje mina kuchithe igazi. Ya, mhlawumbe kodwa ukhona uzohlangana naye. Ya, sa. Oh, iho. Ya. Wayimpila vele. Athula thini? Ngoba umama yethu omdala. Samba kho lekho. Ungizweni ku-Olwethu? Angazi mfethu. Oh. Mbali namhlanje mbonile. Oh, please nombale emakhoneni. Yebo, ngifuna ukubona nathi. Ngiyakubona mfethu ufuna uthatha igazi. Hawu nomoya wena. Unomona wani? Wena ntwana wena nomoya. Umona wani? Ukuthi nami ngiyajola nawe uyajola. Ya, ngiyajola nami mfethu. Ya, kunankinga nami ngicela umculo. Bona ngifuna ukuthathana. Ne. Ohlukana mntasekhaya, mntasekhaya ngifuna ebafaneni. Eh. Khona ukuthi iyakusaba wena, eh? Olwethu awukaze umbone umntansekhaya uMpilonhle. Yo, angikaze ngambona. Uyo umama uthe ngimcinge manje angimtholi. Yo, asambe sombheka. Mpilo Mpilonhle! Kuthi mntaketheni. Sukela manje nawe songomunye owebandla lethu la esigodini. Hello. Hug. Bukupizwa. Amemeze ngakhathala nje. Wangangiphendulanga. Mara kusendlini wangangiphendulanga. Salona. Yazi ngiyakuthanda wena ngithini? Ngekusasa kusasa zakhona. Ngikhipha kusasa ngizahamba ngiyosiyasa. Umuntu manje nina senajola. Yakalona konakala. Yebo. Nibancane ngase. Ujola mina. Sisapho sakumazi. Ngathi nhlanhla phambi. Hey, Impahla indlela uyaphapha futhi thatha ngezakhe uyaphapha impahla wewe impahla yakho yokhipha kanje dlala. Oh my goodness. Bafethu hamba nomngane wami ulahlekelwe usisi wakhe. Yo, aninaso isithombe sakhe. Cha, asinaso isithombe sakhe, uvakashile la. Ya, sizozama ukumthola. Hayi siyabonga, asambe kwethu. Sho bafethu uma ningazama ukumthola ngizonipha R100. Ngitshengisa amasiko. Ushisa yombona ukuthi angidelelwe sasikhange kathathu. Yangijwayele mushisa uzoziphele nawe. Eyi. Yebo. Waze wami. Ngiyabonga. Ye? Hayi. Hayi. Yini manje ukhalelani? Yini kanti mbali kahle kahle ukhalelani? Manje ugijima. Mina ngifuna ukuba nawe Sifiso. Ngicabanga ukuthi ngiyakusaba wena. Uzongaze ndlula lo mlayini uzongazi kahle. Ukuthi ngiyakusaba wena ndlula le layini uzongithola kahle. Ukuthi mina ngiyakusaba mina. Ndlula le layini. Ha. Hey, uzoyenzani awungazi kahle wena? Hey, uzoyenzani? Sengikushayile uzoyenzani? Wena ngiyakutshela wena. Mina ngiyathanda ukudla thawo. Ufunani wena? Wena ufunani la wena? Eh, ngiyaxolisa ukuthethisa. Mntwana, nenkinga. Sacela ngisize. Unonke kanje. Ngicela. Hey. Sikuphi impahla zami? Ah, sikhuluma ngandoda. Lendoda, iphi impahla zomunye ma. Ukwanele makafuna ukuzwana nami, akayeke umntwana sekhaya. Kanye wona kumele ukwanele angatshoni. Ha, umbali loyo. Ende uye. Umelele ukuthi uthathe usisi wakho kanti yena uye. Hayi, hayi, hayi. Eh, bhuti, ingalapho. Umani manje ungibiza? Bhuti. Awukangamboni lo mntana lo wayezolo abantu lahlekile. Eh, bhuti nabuza mani. Fusa! Bhuti. Fusa! Bye! Kwanele ukhala ngani? Ungimazela uSifiso ungithathele imbali. Umbali wakho sekahambile. Phila ngihleke ungibona ukubheka amehlo kahle. Okay. Kahle kahle Kwanele ufuna sikusize ngani? Ngidinga nalo ngifuna uSifiso. Okay ke ngizobona ukuthi Sure.